khona ukuze siyivuselele. Hey, Nkosi yami. Kunabantu abafelwe imvuselelo and kunabantu abanyishelwe imvuselelo. Now sidinga ukuthi ibe khona ngoba asikwazi ukuyivuselela ingekho. Anamifile siyayidinga, nomingane siyayidinga, ngoba mudinga ukuthi ibe khona ukuze siyivuselele. Nkosi yami. Mama uzoya ku-Ezekiel chapter 37 lithi iBhayibheli ulayini wokuqala kuverse 1 uthi Ezekiel isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya. Now kusho ukuthi uHezekiya imvuselelo yakhe ibigcwele. Now wadinga amathambo ukuthi abe khona esigodini ukuze wavuselele. Imvuselelo kaHezekiya ngabe ayenzanga lutho ukuba amathamba bengekho phakathi. Hayi. Lithi iBhayibheli aye omile bheka ayome kakhulu emehlweni kaHezekiya kwakungekho ukuphila, kodwa ngenxa yemvuselelo kaNkulunkulu ekuye wakwazi ukuvuselela amathambo ngisho efile. Siye kuJohn chapter 11 uJesu uvusa uLazaro. Bakubala konke okwenzeke kuye uthi nimbekephi. Mayifike ethuneni uthi sasanithi ufuna ukubona ukuthi Lazaro khona yini, ngingaze ngivuse into engekho, ngiyadinga ukuthi ube khona ngivuse. Size nje emvuselelweni bazalwane. Usukela usuka khona siya understand ifile kulungile woza nayo sizoyivuselela. Uhambe washayisa yabancane kulungile sizoyivuselela. Into esingayifuni ukuthi ingakibika. Khuluma mfo. Mawuya kuLuke 1 uMaria ukhulelwe, uElizabeth ukhulelwe. Imvuselelo kuMaria igcwele, kuElizabeth ifile. Lithi iBhayibheli kwabiza uMaria ukuthi asuke aye kuElizabeth, wafike wabingelela. Lithi iBhayibheli waletha ukuzwa izwi wanyakaza fileyo. Now asibukele imvuselelo yalabantu. uJohn ufile uphakathi, uJesu ugcwele uphakathi. Imvuselelo yakho noma ingabancane sifuna nedibe phakathi. uJesu uthinte uJohn ephakathi, akudinganga ukuthi azabeka isandla nethi ngezwi. Now isiZulu sithi inkunzi isemathuneni, okusho ukuthi noma ingekho inkunzi kodwa mawubona ithole uyayibona inkunzi etholeni. Insindiso ithi uJesu umbone ebandleni, noma engekho uJesu ebandleni physical, kodwa mase kukhona abazalwane uyambona. Nakho-ke bese uDavid umelusi umbone endlini. uJehova umalusi omuhle. Verse 1 uJehova umalusi wami angikweswela. Ngithanda kakhulu verse 1 wesibili, the Lord is my shepherd, I shall not want.
automatically I shall need. Ayi. Nkosi yami. I shall not want, but I shall need. Ayi. So sathi sifike primary bathi kukhona umehluko phakathi kwe-need ne-want. I-want yinto ongaphila ngaphandle kwayo, i-need yinto ongeke uphile ngaphandle kwayo. Example uJesu. So uthi I shall not want, but I shall need. Ngamanye amagama, the moment umkhuleko wakho ungakaphenduleki, you still wanting, awukakadingi. Lithe iBhayibheli uNkulunkulu usuthisa ukudinga kwethu, hayi ukufuna kwethu. Shothi izinto masingakayitholi sisayifuna, uNkulunkulu uyabona usengaphila ngaphandle kwayo. Qhubeka. The moment udinga, uNkulunkulu shows up. Bese thi ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachithipha. Now kunento ke eyenzeka uDavide mayezogcotshwa. uSawule uya kubo kaDavide kumbe emzini kaJese. Samuel. Yeah. Samuel. Now ufika uthi kuJese akakhiphe onke amadodana akhe. uJese ukhipha onke amadodana akhe lawa akabonayo ukuthi awakhe. Now umuntu ozogcotshwa akekho esigamekeni sokugcotshwa. Hey, kuyagcotshwana. Now laba enhlizweni kaJese Right. they were appointed. Yes. But David enhlizweni kaNkulunkulu, he was anointed. Now kunomehluko phakathi of being appointed and being anointed. Because when you are appointed because of. Aye. But if you are anointed even if. So laba babiza ngoba bebukeka befanele ubizwa. Kodwa uDavide ugcotshwa noma engabonakala ukuthi ufanele ugcotshwa. Aye. Sizohamba bazalwane. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami now ikhanda maligcotshiwe automatically umzimba ulandela ugcobo lwekhanda. The moment ikhanda lingagcotshiwe, there's no miracle neplan umzimba awugcotshiwe, because ugcobo kumele lube aligned ekhanda nomzimba. Now lithi iBhayibheli mama masilasi sifana nomzimba. Now umzimba yonke indawo yonke part yomzimba ine function yayo. So mina nje ngihlelele ngingedwa angikholwa ukuthi asuwenza umzimba. But ake sithi siya qualify ukuthi sibe umzimba. uNkulunkulu why uthi siya qualify? Sibaningi right, but into elahleke emzimbeni function. Aye. Umzimba uphelele right, but kulahleke ifunction emzimbeni. Hayi siyayibona izandla zikhona, ikhanda likhona emzimbeni, but emzimbeni kulahleke ifunction. So kwaduka ifunction emzimbeni, automatically lowo mzimba useable, so disabled. Njengoba sila manje. Aye. Now asikwazi ikhanda lingagcotshiwe. Aye. Nkosi yami. Jesus. Verse 6.
impela okuhle nomusa. Hayi. okuhle nomusa Uyongilanda. kuyakungilandela. Hayi, awulungisi. ukube mhlambe ngangikhona kubhala leli vesi kodwa yathi maqeda ukuthi impela okuhle nomusa kuyakungilandela bese ngithi why angena uDavid athi ngoba ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Hayi bazalwane, sisuke sajaha the goodness and mercy, sakhohlwa ukuhlala ebandleni likaNkulunkulu. Uthi uDavide kunye engikufunayo ukuhlala endlini kaNkulunkulu. Hayi uDavide la akabalanga izimo hayi eyikhona kodwa uthe ngizohlala endlini kaNkulunkulu. Ngamanye amagama izimo zizongithola ngihleli endlini kaNkulunkulu. Anginakuyakaziswa isimo, ngizohlala endlini kaNkulunkulu. Hayi Nkosi yami, sibongile uNkulunkulu wethu. Siyazi siyazi kunokuba ne-dysfunction kodwa uNkulunkulu ufuna ozoyidela namhlanje athi ngicela i-function kuwe. Ngiyazi uNkulunkulu angikwazi ukufunctiona ngedwa, yingakho wena uyikhanda lomzimba. Mawuyikhanda mina ngiwumzimba ngizofunctiona ngawe. David was very young ebekwa ukuba inkosi. Now akusho ukuthi kumele uze ulinde siphi isikhathi, because what if ungafukusasa nje intshumayelo ingaka qala unyaka kusasa ungavuki. Abagcotshwa bakaNkulunkulu abalali, bashumayeza wena kodwa awunaso isikhathi sokuphenduka. Okubuhlungu sizwa esihogweni silazi ivesi, sizwa esihogweni sigqoke impahla ezimhlophe, siye esihogweni sidumisa nabo kodwa asinabo. uJehova umalusi wami. Now man uDavide ube umelusi. Othi umelusi wami. Wathi uJehova umelusi wami. Now uDavide ulusa nje ulusiwe. Hayi umelusi akakwazi ukungabi nomelusi. Kusho uDavide ube umelusi endlini and naye ulusiwe. So once kwaba nenkinga kulento yokulusa, mangabe inkinga isendlini kulula for izimvu ukuthi ziphendukele kumelusi kamelusi. Hayi zifike zithi melusi kamelusi sesinenkinga ngomelusi osinike yena. Hayi mangabe inkinga ikumelusi olusizimvu, kufanele aphendukele kumelusi. Melusi ngoba ngumelusi, izimvu onginike zona sezinginikeza inkinga. Wena uluse mina mayiduka uyibuza kimi ngoba unginike igunya lokuthi ngihambise la zidla khona. uJehova umelusi, hayi nje umelusi omuhle. Sikhathele ukuzwa nje sithi umelusi omuhle akudingi ukuthi azavele ebusweni kodwa indlela akuhambisa kuza. Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa angisabi lutho ngoba umelusi ukhona. Sibongile Nkosi, sibongile uNkulunkulu wethu.
now sithi abazalwane uyidele kubekanye ukhohlwe ukuthi lo makhelwane uzothina uhambe kumelusi woza kumelusi ithuba lisekhona mfuneni esenokutholakala ngamanye amagama zisekhona iy'nsuku lapho khona uyosebathe ngegama likajesu avalile ngoba nanti ithuba bazalwane nanti ithuba angeke wayenza intando kaNkulunkulu ungekho kuye sidinga yedwa ozolizwa limanifeste kuye ngoba mawudlela umquba awutshelwa muntu utshelwa yilo mawusudlela umquba usayiphileli wena usuphilela lento kamelusi bakubone ungena la kungangenwa khona bathini uthi nginomelusi hayi bakhona abanye lo wamakazela kalala lo wami he fulfills my needs not my wants bezalwane awufe kube kanye uthi ngiyamzama lo Jesu Jesu ngizokunika one chance mangabe ungasebenzi ngikushiya phansi sicela ukukhuleka nalo yedwa uyakulahla unembeza sikhuleka noyedwa hayi usathana ukulahlekisa ngengqondo utshela ukuthi izolo wenzeni uNkulunkulu ufuna ukutshela ukuthi kusasa uzokwenzani zithele kubekanye uze kumelusi ezikumelusi ayilahleki in fact mayihlahlekile yodwa uyayishiya isesibayeni alandele yodwa elahlekile awuzukulahleka mawukumelusi now uNkulunkulu maye kuya ku-Adam esedlile u-Adam uqashile kodwa uNkulunkulu uyambona uthi Adam ukuphi ngoba ngalesikhathi uAdam engalandeli instruction kunezinto ezirong akazenza mayezenza baba khona ukulahlekayo kuye uthe uNkulunkulu masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze abuse so uNkulunkulu uyambona uAdam ukuthi uqashile kodwa uthi Adam ukuphi ngamanye amagama kunezinto ezalahleka kuAdam now sizobuyisa lento elahle uAdam yiyo lemvuselelo yozobuyisa ukulahleka kwakho indodana yolahleka mayisuka ekhaya ibingazi ukuthi iyalahleka kodwa kubaba wayo ubaba ubeyizolahlekile ayona ayizizwa ukuthi iyalahleka ngoba ihamba nje ayizizwa ukuthi iyalahleka mzala uyazazi uyahamba nje uyazi ukuthi uyalahleka hayi lithi Bible lomfana mayebuya into himself what zingakho bangaka abaqashwa bakababa abadla my benefits ngikhona ngunyana ngikhona ngiyindodana kudliwa ama benefits ami ekhaya ngenxa yokuthi ngiyisawukleva ngahamba kodwa namhlanje sizothi inkosi noma ilahlekile iyabuyiswa Jehova maluso muhle uJehova maluso muhle bazalwane sicela ukuthandaza nabazalwane abathi ngicela namhlanje ubhalwa nezinto mangabe ukhona uyeza ukuthi angisakhona
siyacela ukuzothandaza nawe angisakhoni ngokwami ngidinga umelusi noma ngamdala akusile ihlazo ukuthi udinga umelusi ngoba kusasa inkinga isala nawe angifuni ukukulahlekisa nangu umelusi sisethe itimu sathi mayenziwe intando ukuthi iy'ngane kababa ziye kuye intando sicela ukukhuleka nabazalwane asikwazi siyibandla elingaka sikhonzele isihogo asikwazi siyibandla elingaka sikhonzele isihogo khaya likababa linezindlu ey'ningi nawe uneyakho mawusungayi kuzohlala bani isikhiwe esiyendlini kababa siqala la sicela ukukhuleka nabo bangesabi ukuza vele usathane izinto ey'njaka azizisisi sixukuza indleke sikasathane sixukuza isisu sikasathane hayi akawinanga woza mzalwana akusile ihlazo hayi moya akusile ihlazo wozanga bazalwane uNkulunkulu uyakulocate ngonembeza kunonembezo okushaya manje uyafuna ukuza kodwa kunonendo okushayayo uNkulunkulu uyakulokulosa siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga Somandla Olungileyo siyazi emazulwini kufeziwe ubewazi wena uNkulunkulu wethu asazanga njengabantwana bakho kodwa Nkosi yamakhosi siyabakhulekela baseza siyazi Somandla Olungileyo akulula kubo kodwa siyabakhulula emandleni obumnyama ngegama likaJesu abeze Nkosi yamakhosi khulula imiqondo yabo ney'nhliziyo zabo shilo wena wathi sinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele sizongcwelisa le mizimba sizoyingcolisa ngegama likaJesu siyazi asiqalanga kahle Nkosi kodwa siziphetha ngale ndlela esiqale ngayo Baba siyabonga izwi lakho liyinqaba hayi uNkulunkulu wethu Wozamba zalwana alikazi lapha lithuba elifana nalelo wozamba zalwana mhlampe lokubili
Sakeli bandla lisukume nosakhuluma sakeli ukuthi ami isikhathi esibalulekile lesibazalwane, isikhathi esidlula zonke izikhathi ezibalulekile sizele lana. uNkulunkulu uzenzela yini? Miyekele sesi, miyeke sesi. uNkulunkulu mayesefikile kwenzeka something which is different, ngoba sekufika uNkulunkulu ongafani nabanye abantu. Mbongeni njalo uJehova ophilayo unaphakade. Oh hallelujah, hallelujah, dumiseni. Mbongeni njalo Jehovah, oh, hallelujah, hallelujah, tumiseni, mbongeni,
Yabo. Hallelujah. Hallelujah. Nongeni shalom. Nongeni. Yenu yaphila. Oh Nkosi. Bongeni, bongeni. Baba nanti ifa lakho owalifela ngoba bekungeke kube yifa kazange kufike. Ifa libakhona ngoba kunefa owalenzela leli bandla ngegazi lakho. Baba bayabuya namhlanje abezikithi beza kuwe mnikazi walenkonzo. Ngamunye ngamunye mvalele umvikele Nkosi yamakhosi. Azi ukuthi lo suku lwanamhlanje uthe sinalenkonzo ngoba sahawukele. Baba siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo lakho lonke ulenzele wena. NgoJesu inkosi yethu. uJehova. Baba tishmoye. uJehova. Bonke labantu